So I saw something Lungster Nozanele. Bathi thina abantu abamnyama wayemasiya kwamayimai or emakhoneni siyodla inhloko as-complaining ngeimpukane or ini ngcolile. But once I am a restaurant, wathola ikomisho ukuthi alisulwanga kahle, you want to see the manager. It's a different eating experience. Yeah. So kusho ukuthi ku-right kube neimpukane la esidla khona kamayima. Ma uyakhona uyazi vele ukuthi impukane uzosithola and bathi kumnandi vele khona lapho endaweni ezinjani. Understand? All right. So kusho ukuthi ningacomplaina manje ngafika enyameni yenhloko nithole nganampukane ukuthi niyasijwayela ke manje. There is no way sothola ngenampukane. Si expect impukane la. No, there is no way. Bazobe batheni lezo impukane. Bazobe batheni. There is no way. There's cleaner places somewhere kasi thola ukuthi sifuna indawo la vele sidawutha khona ihygiene yakhona. Yila kumnandi khona. Cha suke sazi vele ukuthi vele. Yabo. I'm not expecting to go for a fine dining experience. Yeah. Bese iglass elingcolile. Bese neimpukane. Yabona nje. Ukuthi ngithe namhlanje I am going to fine dine, right? Okama bayinempukane. No, asenga ngakhona kodwa siyazi ukuthi impukane sizosithola bathi la kuthe khona. Yeah. Bathi sidakane nokuphi. You understand? Yila kumnandi. Ufuna ukudawuthi ihygiene yakhona vele. Siyela kwalokho. So asinandaba ukuthi impukane yenzani ithi wiwithi wawa it's fine as long as thina bafrya phezu kwezenke amafutha last abayisulanga nalento ababeka kuyinyama cha yasilanga inhloko nazi isalindile uyayibona nazo ziqhaphika akunandaba we are here for all of that ukuthi indlela kunindlela esivalweni sewardrobe akunandi. It doesn't matter. Noma bangathatha iplastic bathi inyama mayikhona ngithi siyinyameni. Yeah. So kamayimai siya enyameni. So inyama mayikhona. All right. Hayi yazwakala ke. Qhubekani lapho khubukani empukane la. Ngabe nizwakele. Angiqale empukane ngavela la vele baba amadlapha. Khuphuka lapho empukane. Banendlela yokuthi bazixoshe yazi. Cha nje nendlela nje yokwenza izinto mina ngisuke ngiyodla mhlambe la thembi Yeah. Thembi. Vela ngithembi kodwa thembi yabo ngama levels okungathembi ngoba yikho into emnandi nje ukuthi uqeda ukuthatha iqatha ke elisuke impukane le green mint. Hayi aliyaya le. Ithi suka le green mint abayenzi kanjalo banendlela yokususa khona ukuthi no phela bangazisusa bona kodwa wena mase uphakelwe kuze zakho manje wena fanele usitshele ukuthi hayi le mint futhi hayi madoda hayi siyabonga zanele mfowethu hayi kuzwakele ngiyabonga bakwethu nesibona ukuthi unjani kusho ukuthi siya la esidla khona ngokuthi siyazi kumele kube njani ilento eninje angithi yabona mawuya nawe ufuna ukudla khona nawe uthanda khona ukuthi hayi ngiyodla khona awubheke nokuthi isimo saleyo nto sinjani yena sen nje awubheke ukuthi kunjani as long as udlile noma ngathi uzothi mangifika wena kodwa naze nandle esidaka nempela wena awuboni because wena ngithi vele uyevela wena vele uye ngalento ukuthi awuyathanda vele lapho hayi umnandi mfethu hayi into emnandi ngepukane noma 4 it's 26 before 7 o'clock we take it back into history.